Bekukhala ibhungane kuzo zonke izitolo zabokufika kuleli namhlanje eKatlehong. Izakhamuzi zifuna ukuthatha indawo yalaba abaqhuba amabhizinisi ngokungemthetho endaweni. Sivalisa bonke abokufika abanganazi impepha. Sikhathele ukuthi ba-operate la ezweni lethu nala endaweni ethu yokuhlala ngaphandle kwempepha. Senza peaceful march. Zikhala ngeziphathimandla ezingawuphoqelela umthetho wamabhizinisi amancane i-National Small Enterprise Act kulaba baqhuba lamabhizinisi kuleli ngokungemthetho. Phela mawufika la eMzansi vele mawungena emnqileni kuyaphoqa ukuthi vele ube nepassport ube ne-ID. Utshele futhi mawungena la ukuthi uzohlala insuku ezingaka usitshele phela asikwazi uzokwenzani. Usichazisele ukuthi hayi ngizohlala 7 days ngizongomshado ngize ngani into zakho zizele. Mara wenze sure kulawa malanga abalili ukhuphuke phela uyekini. Ziphinde zakhala ngokudayiselwa ukudla okuphelelwe isikhathi. Ngisho ibona isinkwa sine-expiry date yabo bona bayakususa lokho bafaka kwabo especially ama-energy drink aba emgangatheni. Siyabavimba labantu ukuthi bangangeneleli because manje kunabantwana abashonayo singazi. Umkhandlu dolobha waseGruleni ubukhona ukuzoqapha isimo. Uthi izakhamuzi azinalo ilungelo lokuhlola amaphepha bokufika uqinisekisa ukuthi bakuleli ngokungemthetho. No, the authority lies with health inspectors from the city. It also lies with EMPD officers. We do have a sponsor shop policy, which is available online, but we need to work together. EMPD needs to do their work in enforcing, making sure that everybody is compliant. Izakhamuzi zaseKatlehong zithi abantu bakuleli yibo okufanele ngabe bayahlomula emnothweni wasemalokishini, hayi abangaphandle.